Ngithi umuntu wakho umthemba kufika to that extent. Yebo. Hayi siyakubongela ke. Hayi siyabonga. Angithi vele negoli ngidume ngalokho. Mara okusale owami ke, ukuhlala uwazi ukuthi owami. Uthi mina ngizale umfana, sisi, ngizala umfana. Angazi wena ngoba unamantombazana, ngazi. Manje asikushayela izandla manje sisi. Ashaya vele. Ngoba inkosana ngithi. Mina ngizala inkosana shaya izandla. Inkosana yakuphi leyo? Yakuphi? Ya ubaba khenangu. Ngikubolekela komzuzwana ungabarisheki. Ingaphe ixhwala lo mntanakho ngoba nganababa njengoba ufuna baba omntwana sisi. Alright. Nathi thina. Okay, bye bye. Ngeli soft life. Hayi kuphi soft life kuphi? Soft life yani umuntu wakho anomuntu wakhe. Soft life yani umuntu wakho anomuntu wakhe banomntwana. Hey sinomntana. Hayi papa yini siyabonga. Wow. So nithiniki? Kuyabheda ngapha ngapha benizitshontshe so nenzani yaqhubeka nendaba yenu ngoba kuyafana. I-relationship yakho ayisebenzi nawe yakho bayakufebela so nenze njani? Cabanga ini? Ucabanga ini? Yazi mina my sister ngicomment mina my sister kahle. Ngoba like I feel like this whole thing like is one big joke. Okoqala ngishilo ngathi my sister. Yangizwa ngithini? Ngithi my sister. Umngana. Ha. Manje indaba yokuthi niyazitshontsha isukaphi? Azi ucabanga. Hayibo. Azi angithi my sister ngibona ukuthi she's a home wrecker kahle. Aw. If uyambona kahle. Oh, uyamuzwa Sakubiza kanjalo manje. Alright. Mase sihambile thina ke angahambi nami. Manje Uzimoshele kwawe. Kumele ngabe uma ubona ukuthi le bayakuchithela nangusisi ukhona. Ungahambi nawe. Kumele ngabe uyalungisa ngapha. Ungahambi nami. Uchayile ya. izinto besingazikhuluma in private. For in. Usabani la? Usabani. So sisangasa Aphume kimi. awusahambi naye. Phela nginifice nama nothi. Iphelile ke lento bethi siyoyiqedelela. Beniyaphi? Bese mall sodla. Ubani manje uqhubeka ngokuyodla ubani? Hayi ngizoqhubeka ngiyi-1 vele akanamali. Uyothenga wena? Akabuyele emuva. Okay. Ake ngikurequestela uzobona ukuthi uhamba ngani. Sho ukuthi sorry. Usisi uyamall uyodla asazi ke wena ukuthi wenze njani. Baba sisi ngiyabonga usozomnika 1000 rand. Mina ngendawo papa ebhuti. Shap. Usisi uyamall uyodla wena sazi.